phila uphumelele igama ngo-Pulse Challenge. Inamba ke isifiso sami ukuthi isenye nomuntu oyimember ye-channel kuphela ongayona imember ye-channel bengifisa ukuthi abe inamba yabo. Kodwa ke asenze kanje inamba usesakusongo 9 ekuseni kuya 5 ntambama kuphela uyangifonela awungi-WhatsApp nangebhadi nangephutha. I get 1000 and 1000 of people kube ngu-WhatsApp and bonke bathi sibuya ku-channel imember yakho. Guys, angephela ngithi mina ngingangu-WhatsApp and then bese uclaim ukuthi uyimember. No, ngithi mina guys uyangifonela kusongo 9 ka 5 ntambama kuphela. Uma ufona after 5 uyangidelela, uma ufona before 9 uyangidelela, uma ungu-WhatsApp uyangidelela. Umuntu kumele SMS uyangidelela ngoba akukho la ngithi khona ngi-WhatsApp SMS ngifonela ngo-7 ebusuku ngifonela ngo-9 before 9. So please asibambe umthetho. Sibulele nombulelo 9411 uthi molweni pastor ngicela ukubuza xa uphupha uphungule inwele ngesikiyalo ukuthi ukuthini. Manje kwethu nake singakusho. Likhona iphupho lasikhuluma ngokuphupha ukugunda inwele. It's similar. Kuyafana. Ngoba umuntu angaphupha bemsusa inwele yodwa, 1 hair, 2 hairs, 3 hairs, yabo. So ngabe sithi uphupha inwele bese inwele luyi-1 kusho similar. Yabona? 1 ukuphungula kwinwele futhi azisusa zonke le nwele lezi cutting tilling part of your hair, not all of your hair. 1 so ngokujwayelekile kodwa uma uphupha inwele kuwuphawu olubi vele uma ziphungula ngoba lusengasho ukuthi ngeze kuyakhombisa ukuthi kunomuntu okwephucayo noma ukuthebulayo amandla kamoya noma ke othebula ubunhlanhla. Abehluleli 16:19 wamlalisa ubuthongo emathambini akhe wabiza umuntu waphucula amagoda esikhombisa ekhanda lakhe. Waqala wamhlupha amandla akhe amunka kuye. 2 futhi umuphupha inwele kungabe uphawu olubi uma ziphungula ngoba sengabe liveza ukuthi usukuzolahlekelwa utho ngenxa yomuntu okanye ngabe umsebenzi noma ke umklamo nje okufakela imali. 3 kuyenzeka futhi umuphupha inwele kuba uphawu olubi uma iphungula sekukhomba ukuthi ngenzeka kuzophoqeleka ukuthi ukhokhele isikweletu okungase kukushiye ubroke noma kukushiye imali encane. Exodus 22 verse 14 umuntu umtsheleka impahla umunye bese iyalimala noma iyafa ninye engekho nayo uyakuyikhokha noma ikhokha. 4 kwesinye isikhathi umuphupha inwele kungabe uphawu oluhle uma ziphungulwa kahle zilungiswa kahle ngoba lokho kungasho ukuthi ngenzeka uzolithola usizo oludingayo noma isixazululo esidingekayo sezinkinga ezikukhumethe. Should you will be able to find a solution, a proper solution to your problems. Ngabe spiritual problems noma izinkinga zempilweni ngoba ngenzeka uthole ngesikhathi ilungiswa la kukhombisa ukulungiswa kwalezi idalo ukukhishwa idalo ezingalungile kusona lezi idalo ezilungile. Ngibona noma impilo yakho iyalungiswa kunenkinga ezisuswayo empilweni yakho yabona. Kuleka kuyo Jesu.